Wethu kunenkosana, kunezibulo, Yeah. kunendlalifa. Yeah. Yabo lo nto leyo. Noma uyayeqa kule nkulumo yakho noma awenga, uma awenga lo nto leyo ayivumelani nalo nto leyo. If umfethu umbaba wakhe ezalamantombazana odwa Sozwa lithola iqiniso lapho. Exactly. Singadlaleli nje kunembuzo vele awume saqala ukujola kunembuzo singamele singadlaleli kuyona. Bekufanele ngibuze kanjena mfethu. Yipi imibuzo engafanele ibuze ngosuku lokuqala mfethu. Uwona lo mbuzo uyabona wona lona ke lo. Mbuzo oqala lo ungihlangana napho uzongibuza ngilala abantu abangaki. What if ubuza icherry just Uhlangana napho ngempela. about 20? Uzothi menge singilala abantu abawu-30 including ubaba wakho Oh futhi. shit. Including ubaba wakho selanto abawu-30 including ubaba wakho uzothi. Sifazane mfethu we can agree on this one. Mfethu umuntu wesifazane Uyathanda get ukushelwa. tempted and uyathanda ukushelwa. If engashelwanga wahamba wabuye wazo endlini they feel like there's something wrong mfethu. Yabona. There's definitely going to be something you're going to find unless we delete. It's even just a minor thing. There's definitely You're out. You're through. Wena shothi Awusengiyajola Jolo letitsengise ngiyajola Awusengiyajola Jolo letitsengise ngiyajola Awusengiyajola Ngicela ifotos Awusengiyajola Yo, ibingelele emakhaya. Lo okhuluma phambi kwenu ushawe ihloni angazi noma kuyazwakala kuyizwi lami ukuthi hayi liyaqhaqhazela impela ngoba phela i-first episode sekuyisikhashana umuntu egcine oade wagcina ukwenza into kanje. So yeah, namhlanje wathi ngiqala ngokuzazisa igama uMiles Papa Makhambi. Kodwa wena ungangibiza utamkhulu omkhulu owenza izinto ezinkulu. And namhlanje angikho ngedwa. Nginabafowethu nodadewethu abazozazisa ngokwabo. Sengidlulisa nanku umbhobho ubona sesiqala kuwe umfana wekepisi sesiyalandelana kanjalo. Ubani bafo? Awe igama uthando kuhle. Isibongo uDlungwana, uNdabuluku. Yes. They know me. Obviously, you know, as I've mentioned before, yes, they love me for my truth, but they hate me for my honesty. Yes. We in the building. Angihambi ngedwa ke. Ima before dlulelele mfethu ngoba so discuss umjolo besisanda ukwazi ukuthi isimo somjolo wena kanjani mfethu ukhona awukho umshado usalethe inkomo kanjani. I think I'm safe to say ukuthi it's Complicated. Yes, sir. Okay, asembe ukuthi ngeke kube umthelelo ngoba kwezinye izingane mfethu sekugcina complicated lapho kuyipanel adlulele phambili olandelayo uba intokazi. Okay, mina igama lami nguThobile wakadladla isibongo umgabadeli wagabadela inkundla kaBulawayo uMpembe umbathu uShandu. Ungangibiza ngoMadladla Mothanda. Hayi yezwakala so isimo sakho wena asembe ukuthi kuhlukile no complicated kanjani kulento sokhuluma ngayo namhlanje. Nambandla ngifuna ukuthi complicated. Ziyakhala emjoleni mfethu ziyakhala emjoleni ziyakhala. Bathathe bonke o-complicated ke bafo sedlulela kuwena ke mfethu bebabili o-complicated sicela uzazise nanokuthi lokho sokhuluma ngakho kanjani kubona. Now I didn't get the question. Hey manje ukuthi ke sizigeba la ekhaya yabona abantu. Nazo-ke So hayi kanti sikhona naso bese ngisho ukuthi mhlawumbe hayi
i-dictionary lesiphethe ihlukile socela usazise bafo Yeah. nokuthi lokho sokhuluma ngakho ukhona noma ukho kukho. Yeah, same music bafethu, same music lona bafethu indoda engadinge kuzazisa kodwa kusuyayazi njengamanje it's same music. Aware. Angikho bese lento esizokhuluma ngayo yabo. Yebo. Ngiyayazi. Oh uyayazi. Ngiyayazi. Usuyenzile khona No, imath fethu uyayazi kodwa ukho kuyona into ekanjalo. Alright, umzima uyabazi, ubuhle bayo uyabazi. Imath fethu uyayazi kodwa ukho kuyona. Ah, okay. Understand? Yeah. Hayi, That's a bomb. That's a bomb, my chick. So yeah man, sesivula uhlelo ke la namhlanje. Siyazi okutrendayo kwako kwa trend einsukwini ngithi ngoba so discuss umjolo. Ngizwe umcabango wenu nembono yenu ukuthi nicabanga ngani ngakho. Kunomthetho omusha ongenile ukuthi umuntu esilisa siyakhona ukuthatha isibongo somuntu wesifazane. Uma bazoshadana bezocela ukwazi ukuthi imicabango yenu ithini nobuhle bayo nobubi bayo ukuthi kungaba kuphi i-complication yakhona phecelezi kungaxaza isixakaxaka singaba kephi kwinto kanje. Kodwa bukhona ubuhle bayo. Asiqale ngawe acelo bafu. Asiqale ngawe size umbono wakho. Mayelana nexaxa zomjolo. Okuganana ukuthi uthathe isibongo somuntu esifazana. Umuntu wesifazane. Yeah man, like ish. Ngiyafuna ukuzi-expressa but inkinga yami it would be like ngizos-expressa to the fullest and then mase sishutha ke manje angisazi ngizothini yabo. So ngcono ngibhaqazise nje mfethu yabo. Because mina hlahle ngifisa ngathi singavele sishuthe. Because ngiyazi mangaqala ngakhuluma lento engizoyikhuluma engikwazi ukuyiphinda. And ngizokhuluma manje into right bese ngibheda mase sishutha. Ngengose ngishilo. Yebo lonto le. Okay uthini idlulele kwabanye mase ke siyabuya kuwena sigcine ngawo. Hayi ngithi nje mfethu hayi abenze bese into mebajabulise yabo. Madlaza uthini umbono wakho. Besethe ikhona into enhle. So sekunama ikhona into expectations enhle. already. I've ente right. Yo. Cause vele mawukuthi ngi-breadwinner ngoba vele sesiyasebenza sesiyanondla vele. So mina ngithi ngi-breadwinner sithathe isibongo sami vele already sengiyakondla. Vele mina ubaba wekhaya already. So manje uzohlulwa yini vele ngisathe isibongo sami? Cause vele manje sesiyondla siyasebenza nathi ngithi ngemsebenzini wena usele ekhaya. Awusebenzi. Kodwa ngiyakuthanda phezulu kwalokho kumele usithathe ke isibongo sami. Okay yama kubambe lapho ke. Asithi ke manje ke ya siyaqala umjolo wethu wena osothi uhola kakhulu kunami kumuntu esilisa. Ngisathi isibongo sakho. Ekuthatheni isibongo sakho 5 years later udlula iminyaka esithizeni ishintshe guquke lento. Sokumina manje othola imandlana ngaphezulu kwakho noma mhlawumbe wena uphelele umsebenzi sekusebenza mina sekushintshile lento kenzakalani ke lapho. Uzoqhubeka nesibongo ngoba nami mengithatha isibongo sakho kade uhola ngaphezulu okudlula mina. Uma nami sengihola ngaphezulu okudlula wena ngiyaqhubeka nesibongo sakho ngikhumbula isiqhubeka seyoma first soshintsha isibongo. So nalokho ini umehluko nalokho kumele nawe uthatha isibongo sami uma seyishintsha izinto ubambelele isibongweni sami. Mo Mr Dladla nje uMr Dladla ayikhinkinga. Hayi kezwakala. Yazi bese. Ando uthini ngalento bafu? Uthini? Yo. This is a tricky one. Yeah, well, I mean, I think it depends, because traditionally. Hey, you traditional konje. Yile. Cha and stuff. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Shuthu yosina and when I win insizwa. I mean, I think traditionally there are more like complications into this,
but manzoyenza like ismodern isimanje manje kwi Home Affairs. Yeah, easy peasy like lemon squeezy. I mean, ungasithatha isimo. Okay, into kanjena ikhulunywa isaqala ubudlelwano. Shoots manje phela isi part of the conversation kuma talking stage. Manje ke okay siyakhuluma ke manje ke sizivumelene ukuthi hayi so zama lento yethu manje bese kufika lo conversation ukuthi ukuthathela isibongo mina ufuna ethathe sami wena ufuna ngithathe sakho manje sesimi lapho ke manje ke yenziwani mekunjalo. Hayi yabona abaqinisile impela amabesi la khona imali khona usathana. Cabanga udlelwana sezophela nje ngokuthi nje isibongo lesi ekulisana naso. So kahle esikhathini samanje umuntu onepower relationship umuntu onemali. Yebo. Alisekho izwi lendoda by natural selection. It's just money now, money talks. Yebo. So mekunemali nje isibongo nje kuzomela usithathe. Obviously. Vele ngikushiya endlini uyawasha mhlawumbe khona la endlini uyapheka kwenza yonke into vele usuyena uMr Dladla. So manje sasuqhubeka sasuthatha nesibongo sami. Jesus Christ. I am not convinced. So yeah, cela sesibuya kuwena ke bafo ke asize ukuthi usiphatheleni wena. Mina mfethu njoba ngisho nje mfethu abantu abenza into ebajabulisayo mfethu. Who am I to judge mfethu ukuthi Thekeni sifuna ukuthatha isibongo sami noma mina sengifuna ukuthatha isibongo sayo. Labantu abafethu bane chemistry ba happy. Mina sengizobona into ebhedayo. Yebo lo nto le. No. But the question will be ngakwenza yini mina? Now that's the bigger Yeah, question. That is another no. That's another no. According to mina. No, mina ngeke ngikwenze mina. Akukho right kimi futhi ukuthi no. According to mina no, but ngeke ngithathe isibongo seThekeni. Yeah, I never first uba umakoti manje usekuyimini yabo. Exactly. Yeah, I will never be a wife. Izathu angisazwanga izathu kanje sithini? Ngithi angisoze ngaba umfazi. Exactly. Siyakuzwa mfethu siyakuzwa ukuthi izathu izathu Ngwele nje. ngithi nje izathu bethu usiqinile angisoze ngaba umfazi. wena Siqinile izathu bethu asikwegwezi angisoze ngaba umfazi olotsholwayo ashadelwe ashade mina ngiyashadelwa Yeah. angikwazi ke mina ukushada Obani abantu abaqhamuka. umfazi oshadayo angisoze aba umfazi mina. ezocomplicate izinto ngempela kodwa ke mengizwa eminye imbono kuthiwa mfethu isibongo somuntu wesilisa vele yabo lonto Siwasenjani? mandulo nje mfethu isibongo somuntu wesilisa isibongo nesibongo nje umuntu wesilisa Uvusa ikhaya la kubaba. yebo That's the phrase. okusho ukuthi ya mfethu okusho ukuthi noma uthatha isibongo somuntu wakho mfethu owemuntu wesifazana isibongo somuntu wesilisa ne No. ukuthi manje ke ya ngizwa I know. Fethu kunenkosana, kunezibulo, Yeah. kunendlalifa. Yeah. Yabo lo nto leyo. Noma uyayeqa kule nkulumo yakho noma awenga. Uma awenga lo nto leyo ayivumelani nalo nto leyo. hayi If mfethu ubaba wakhe ezala amantombazana odwa. Do you understand ukuthi isibongo sakhe siphelile? Isibongo asikho isibongo azosivusa. Hey. Ngisho nganayo imali njengo Mandela kanje. But labafana bathi baba Mandela ba. Yeah. Kusephepheni ukuthi aba Mandela. Kahle into esikhuluma sothi iphepha leli sikhuluma ngalo bafethu. Yes, ngokwephepha ngiyavumelana nawe is Yeah, true. ngokwephepha yeah.
but uma sobuka lezi zinto esengishilo lethi esishoyo I ayisozenzeka think futhi nalabantu ngisho abaqhamuka sesithanda noma nalento sesikhali vele it's on paper baqhamuke nayo on On paper paper. yeah it's an official thing hlukanisa it's an Yeah. official thing it's not a traditional thing yeah two things akezwakala bafo mase ke uthi ngikhulume futhi ephuzweni lokuthi ke mfethu ezinto ezodala umonakalo ngempela izoba sekutheni abantu bokufika mfethu into ezoyenzeka already bese bathenga igama uma befika mfethu ngomgwinyathi la yabo manje base bafika futhi bazothathela abantu bazocela umshado yabo umonakalo ozoyenzeka lapho yena uzokutshela nje mfethu uyabona ukuthi hayi umuntu okufika lo kodwa mfethu isibongo esibizayo nje esala mfethu yabo ukuthi izodala umonakalo kephi nendawo kakhulukazi lento take on that right abokufika bafethu okay asingasho ukuthi abokufika asithi abafethu abavakashile abasazohamba abafowethu laba abavakashile so ke ivakashi zethu bafethu zikujwayele lokhu ukuthi akukaze mhlawumbe kube into ebhalwe phansi ngoba sinabo ogumede mpera so ke njengoba sinogumede mpera into efika yenzeke nje ukuthi ufike mhlawumbe eshada uma umncane wakho noma umkhulu wakho ungaphiki ngoba vele ekhayeni kunjalo vele siyazi umncane wakho noma umkhulu wakho washada nesivakashi and then isivakashi sesisibongo sala ekhaya noma uzothola umngane wakhe nje ozomnikeza isibongo sakhe so laba ivakashi lezi vele angazi mina ukuthi baphila impilweni but ngathi into abakade bayiqala lesho uthi singasho ukuthi njengoba thina siwuZulu yabo hlukana lapho nabo yes siyafana kodwa asifani nabo because bona lento lefethi into yabo lena fethi yabo ukuthi bisashawa underground shuthi nalaba abamhlophe bayibonile ukuthi hayi lento yabasebenzele yabo because mangibuka lento lese ngiyabona manje motivate yini shuthi motivate ukuthi nade silokhu sithi siyaba in operation to do yabo yeah and then emva kwalokho shuthi laba babona ukuthi hayi no yazini so that ivakashi izokwazi ukuhlala ngokukhululeka vele bese zinayo isystem ezisebenzisayo yabo asiyenzi be official say officially ke manje so it's nothing new ngamanye amazwi it's just new emadlebeni ethu ukuthi kube into emenyezelwayo nje ngempela ekuthiwa iphasile uyayibona lonto le yeah so sad yeah shuthi kahlahla abantu nje emhlabeni yethu uZulu yeah ngoba thina sinama ethics and principles all right we sonke Yeah. sesiphendulile si right sesingadlulela phambili na hayi all right kezwakala bafethu kezwakala so yeah asigenelele lana ke manje ukuthi okay sicela umuntu munye ngamunye mfethu sizwe ukuthi i-experience mfethu ongasho ukuthi hey iyayinzima emjolweni wakho mfethu yabo eyayithanda ukuthi ibe complicated noma ngiyathini mfethu i-experience yakho owakwayithola mfethu emjolweni ongasho ukuthi ngeke ngikhohle kwabe yilesson isifundo ongeke usikhohle mfethu angazi ngaqala ukubani mfethu khona mfethu onganginikeza fast madladla yo ikhona yo hayi yabona le experience yo angisoze ngayikhohlwa ngoba nje yo ngathi ngikhulele ngina 2 months nga found out ukuthi hayibo ubaby daddy futhi umithi isintombazane na 5 months yo lapho lo muntu bengithelana naye mina for 4 years kaziwa kubo yonke into nje mina yeyi lapho ngina 2 months yabona le yangifundisa ngomjolo yabona lapho kusukela lapho ke nje angiphindanga nje ngaphinda ngavuma 2 months imagine ukuthi I'm pregnant na 2 months nomuntu vele wazi kahle ukuthi uwena family yazi wonke umuntu uyazi damn ngesikhathi uthi uyafind out wena ukuthi ukhulelwe
kanti lo muntu vele useyazi ukuthi kunomunye okhona okhulelwe na 5 months ingane zethu nje manje ziyali njengoba ngitshela ukuthi mina ne experience ngiphila mihla namalanga ngoba ingane zethu sikhula ndawonye ngathi amawele yo hayi bafethu angazi noma manje uyabona ngani akakuthandi hawu ngabona lapho phela uthi akangithandi kwaphela kanjalo phela ngabona lapho uthi akangithandi ayikho lo sakho parent kuzobe namhlanje kuphela wake washo nini ukuthi azakuthanda noma uwe owaqhamuka nokuthi akasakuthanda akashongo shothi wena wayidecide ukuthi nihlukane hayi yena kahle kahle wena uyidecide ukugowa akukho eyibo hey uyakwazi kahle ukuthi ukukhulelwa kokuqala nje ngimncane ngiyafunda uyacabanga lokho ngisafana ngibuyele esikoleni angazi nami ngisa confused ngokwami uya understand nami ngisa confused mase uzothola ukuthi lo muntu lo vele omkhulelwe naye vele khona omunye ubaby mama konke nje leyo nto leyo uthando lo lalukho lapho uthando alisekho uthando awuzwa ngombuzo wami wake wakutshela yena ukuthi akasakuthandi ngamanye amazwi wena wafika ne break up wena wazenza single parent kulo 2 months owafound out ngawo wafound out ukuthi unenye ingane ufound out ukuthi uthe akasakuthandi ngamanye amazwi azokufound out lokho wena wavuka ekseni wakudecide so what you found out ukuthi unengane eceleni but you decided so kahle kahle situation yakho yabo ithi decision yakho akusiyena nje kodwa manje wena ubeka yena icala njengamanje no I'm speaking the truth am I lying is actually cooking base kodwa iphutha ngasho ukuthi libe sekutheni ayicommunicatewanga le ndaba ayixoxwanga ikhuluma ayizange ixoxe le ndaba yabo lento ukube okay nama ngivele ayibo yazi uyangithusa lento ukuthi we understand lento ukuthi ayishube kanjani njengoba ukukhuluma nje yayishube ngempela ama emotions ayiphakathi ngithi mina akaze eze kini noma eze kuwe ethi asakuthanda wafika kanye wakuthi yakuthanda wamkholwa nathandana ngithi kulo 2 months umithi awukazi ufind out ukuthi akasakuthandi wafound out ukuthi unengane wena wadecide ukuthi akasakuthandi yebo in other words ngisho bekuthiwa kulo 2 months ungamithi ke senithandanile sithi niyaqala ukuthandana nanithandana 4 years ungakapheli 4 years after 2 months nithandene kuba sekuyi-car accident wawusuzofanda ukuthi angithi wena usamthandi futhi kuba bakwi-car accident mhlawumbe waphuka umlenze noma khuluma iqiniso wahamba nge-wheelchair yes ngizama ukukuvezela ukuthi i-choice yakho ukungamthandi akusizi izenzo zakhe ibizenzo no i-choice yakho you decide unless yena etshele wena ukuthi akasakuthandi ngizokuzwa but uma ukuthi wena uthole enengane engazelwe wahamba wangitshela ukuthi asangithandi ngezenzo zami engashongo cause ngamanye amazwi wena waba nenkinga ukuthi unithanda nobabili ngoba akazesho usehlukene nawe uyabona akaze ingakho mina ngalithethi icala lokuthi kuthiwe ngishithile ngoba angishongo ukuthi angisakuthandi hayibo awukazi ungizwe ngwami umlomo ngithi angisakuthandi wena okucabanga lokho wena odecide lokho emva lokho i-choice yakho le kezwakala mfethu uthande mfethu uthini la uyangenelela noma uright mfethu hayi bafo uthi awusalithethi icala lokuthi uchithile so if it were the other way around naye usisi ngabe uyavumeleka yini ukuthi makuyiposition ukuthi sekuwuluphunjileke Depends. sebambe wena uchithile okay you date 2 type of abantu yeah so it depends which type yeah is doing what yeah khona type of no because unabantu abawu2 vele uno number 1 no number 2 phela number 3 ufola ku number 1 and 2 number 4 ufola somewhere kodwa ukhona number 1 ongaxutshiwe number 2 uxutshwe nabantu abaningi kakhulu number 1 awuxutshiwe if it's number 1 no now we are ngizwe it's number 1 it can change to a 2 kodwa u2 already but lalela ngizokushayela lento ngokweinamba unumber 1 yabo awushintshi kanje kodwa u2 yabo ungenza ngathi uS ungenza ngathi u5 yabo into eshintsha shintshana
Yeah, so kunalabo umuntu oshintsha ke awukwazi ukutshela ukuthi wena uzomlawula as long as say in good terms naye noma ngaba i-chameleon noma ngaba yini kusasa but nisase in good terms but number 1 akashintshi Ima, sicela ungenelela la. 1 times 1 is 1 u1 akashintshi I feel you, bro. yeah Sicela ungenelela la mfethu. Uthande mfethu imali, ngiyamuzwa ubaba yezwa. yeah Uthi mfethu omthandayo mfethu akushintshi baba. Yeah. Angazi noma ngihamba kahle mfethu uthi akushintshi. mfethu. no ngithi number 1 ngezenzo zakhe ngamanye amazwi yena angisi number 1 mina uyena number 1 ke hey bafethu ngilalelani angisi number 1 mina akabe number 1 uyena number 1 ngiyambona ukuthi akashintshi unje lo ngiyambona uyashintsha yabo so in other words nje ngeke kufike ekutheni number 1 sesiya useyangishithela ngibeke kanjalo ngoba uma sengijithela kasesiwu number 1 ngamanye amazwi ngizama ukuphendula lo mbuzo wakho ukuthi ngingavuma yini ithekeni yenze ini or ingenze ini siphendula kamnandi uma ngikuphendula kanje ngithi number 1 I don't no number 1 I don't even have to decide Because they again I cheat. ngiyabona Ngeke acheat. singeka yenze lo That's a tricky one. ngiyabona You never know. Hey, okay. angithi ngiyasho ngithi number 1 ngiyambona angidingi ukutshelwa angidingi ini ngiyambona akudingi number 1 akudingi ukuthi kube lo muntu engimfunayo ngamanye amazwi it can be and anje ingoba number 1 vele somshada nje number 1 kanti why ngizokwenza shadi ngoba ngiyabona ukuthi number 1 lona ingakho ngizoshada number 1 akudingi ukuthi ezebe lo muntu ofunwa yimi udinga ukuthi ebe yilento edingwa yimi done Kuzo number 1 uyazi ukuthi number 2 number 3 number 4 uyazini ukuthi wazini kanjani yena 1 times 1 you always be 1 how u1 ngishazi nje ukuthi ukhona 4 times 1 still uyabuya 4 naye usasekhona usase number 1 Okay, so let's find lapho. unumber 1 akashintshi mfethu noma ungathi waza ungamhlubanisa no number 6 times 1 uzohleze ethi remain 1 kuleyo 6 yakho Hayi siyakuzwa. akabu number 7 Asakuzwa Colo. Yeah. Thande umbono wakho mfethu uthini? different color buses bafana Singadluleli phambili mfethu. Ngale comment eshawo Colo uyayizwa mfethu. Yeah, ngiyamuzwa. Okay. Okay, I think sesikadlulela ngicabanga ukuthi sesikadlulela phambili mfethu ngamanye ama experiences mfethu. Khona wena experience ethanda ukuba nzima wa experience wabona ukuthi hayi mfethu isifundo lesi engathanda ukuthi siphinde senzeke ngifundile nganele. Yazi ngisazama ukukhumbula bese like Okay, Colo sacabanga mfethu khona wena experience ekhona mfethu. nah everything is smooth ngala Hayi kodwa mase sithatha ukubheka kodwa hey ayikho edlula le esanda ukushawa manje. yeah nah So- smooth awu mina mfethu uhlukumeza wena mfethu if ungakwazi ukubona number 1 you always hate yourself finish it straight mhlawumbe back to iphuzu labafu kancane yabo njengoba kade imchazo number 1 Yebo. yeah ngale ndlela kade imchaza ngayo I think number 1 bam most of the times it's similar so akukho akaze ngibe kwi-position sokuthi yazi deep down lo muntu wesifazane ungifundisa isifundo because this and that most of the times mhlawumbe kube yimina you know njengensizwa vele somehow it's typical but yes angisho ukuthi right kodwa exactly nale disho ba futhi ethiwa ngize ngam understand about Yeah. ukuthi number 1 I've never been in the position ukuthi like sengiyambamba like direct yeah like yeah umuntu uyacheat blah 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 yonke lonto you know okay asiqaleni phela bafethu manje
kuzwakala number 1 no number 2. So yeah, sicela sigenelele bafethu. Mina mfethu bafethu. Ngikhulele emndenini mfethu ogcwele abantu besilisa semdlulela phambili yabo. Yeah. Abantu besilisa mengikhuluma abantu besilisa mfethu mfethu olede mfethu lashiya mfethu endlini mfethu sabancane ekhaya yabo lonto. Yeah. Umuntu asala netime nobhuti abame mfethu ababili abadala kunami yabo. Mawuthola ukubuka nakukhaya koma omzala abantu besilisa yabo. So ngoba ngiqala le podcast mfethu ufuna ukuzwa mfethu imicabango yabantu besifazana yabo lonto. So ngiyabona mfethu izinto ngikhula ngibona mfethu kuba nezinto mfethu kuba nzima ekujolweni ngoba umuntu esifazane mfethu yabo kunendlela ekhulunywa ngayo mfethu kodwa mina mfethu ngimzela ngale ndlela engikhule ngayo ngibone ukuthi hayi ngiyashayeka la yabo. Yeah. So ekhuleni kwami mfethu ngiyabona ukuthi okay umuntu esifazane kanje mfethu yabo. Kuba khona imibuzo eqhamukayo kumina mfethu yabo. Khona uhamba phambili mfethu yabo. Lo hamba phambili ukuthi mfethu okay umuntu esifazane abesimanje kakhulukazi inhloko bafethu mehleli yabo ikhanda lomuntu besifazane lenziwa ngoba efuna ukuba muhle lenziwa ngoba efuna ukuchaza ebukeke kwabanye besifazane noma lenziwa ukuthi abe muhle kumuntu wakhe ikephi mfethu sacela imbono yenu mfethu ningisize ningilekelele ngalapho mfethu ngiqale uba ugcinile cela ungaqala ngawe mfethu ngizwe umcabango wakho noma ngidlulele phambili indaba yamakhanda ukuthi ayenziwa Indaba yamakhanda. hayi mfethu indaba yamakhanda Julile le mfethu yabo ifuna uyibukethe very broad. Sineshimane sinamasoka. Because the problem ayikho emathekenini because mina ngumjida ngeke ngikhulumela emathekeni. Ikinga sinabantu ababili njengoba ngishilo ngathi futhi noma status abantu abawu2 ngokuhlukana kwabo. Yabo. So nalana ke sijideni sinabantu abawu2. Sinesoka sineshimane. Yeah. I'll give you a scenario nje of which happened. Ngeke ngisho ukuthi yenzeke kubani. Soyibamba. All right. Umnandi yaplagwa. Yashingoma. Ngifuna uthola icontext. Iyashingoma. Imishingoma screaming goes high and yeah, you know. How guy vele kungaye and then he goes out. Sebeyamlandela bogela ayo right fine okay bla pum angazi bakhuluma ukuthini bayabuya ogeli phinde phuma ukawu bephinde bemlandela ogeli yabo shoot lezi ezinye engathi iphethele bukubuku zikhona la zibuka yonke lento angazi seyizweni ithe isuka nje zabe zithi high zabe zithi 6 wama short yabo ezimazenza kanjalo ayekawe very relax it's no yabo ziyadakwa lezi kodwa ke it's fine yayibuka zayibuya futhi nazo after seyishopheliwe ziyabuya ayithule ukawe babuka seyisuka zabe zimdismissa futhi ukawe zabe ishona ngala labeliteto libukubuku hard sekusuka ukawe sesele yedwa nabo sebesele bodwa ukawe mekaphuma ziyambuka avela imayizi seyisuka zabe imasha yabo. Okay ke sibuye ke kushimane nesoka. Lana kunomuntu nje ongakaze khiphe imali. Owenza umnyakazo. Kunabantu abakhipha imali for ukuthi benze umnyakazo. Yeah. True. So in the matter of ama weaves kunabantu abaprefer ukwenza umnyakazo to get some. Kunabantu nje abangahlangene nje nokuthi kanje kanjani mina ngizokutshela uzongizwa sohamba no weaves no payment nothing uzogcwala finish isoka ke lelo so ke akekho ugirl mina ongafika ethi mina vele ngithandela iweave nani no there's nothing like that there's one guy who introduced you to those shit
as a result so wabona ukuthi this is how you must Waba receive caught up. yes this is how you must receive uthando yazi by expectation kuwena ngamanye amazwi is not a need it's just an expectation someone gave you that expectation or that impression isi la isi blueprint manje khanda you don't move away from it if uguy ofika ethi yena akakwenzi lokho you see a problem because awuyazi lo experience so I problem ikishimane nesoka. Okay. Umbuzo la ngikutheni angithi uthe amantombazane swenzela ikhanda senzela ukujabulisa ama boyfriend noma ukujabulisa thina noma ukucwasela abanye abantu. Yeah. Sikwenzela kokuthathu. Oh shit. Yeah. Yes. Kokuthathu. Okay. Yeah. Damn. Khona lana nje futhi uyokwenza ikhanda uzenzela wena. Like ukuthi azini ufuna ukuba muhle namhlanje. Ngijabulise mina ukuhamba ukwenza ikhanda. Kube khona la ilanga lokuthi azini ufuna ukwenzela ubaby namhlanje ufuna ngibone kahle. Ufuna ukwenza ikhanda ngifuna uba muhle for ubaby. Uhamba ukwenza ikhanda. Ufuna ucwasela ngakini amantombazana ngakini sazongiqonda kahle azongithola kahle uthi ngubani namhlanje. Ngiye la wena esaluni kube muhle. Sibuza ukuthi uzenzela ngemali yakhe noma ubuza thina zamajide ukwenza amanthekeni ikhanda because manje answer yakhe is from like uyozenzela ikhanda la. Hayi uyiphendule kahle impela bafo. Ukuthi uzenzela bani ekhanda uyenzela abantu besifazane ukuthi bambuke ngendlela thizeni. Okay, I feel like my answer was off. Hey mfana be off mfana. Yeah, I feel like my answer was off manje because mina I was describing ukuthi if thina singamajida sifila kanjani ukuthi ngikhipha imali yami ePython ngiyokwenza I-wave of which I will never do. Yeah. Mfethu bese ngicela ungamula ulimo mfethu. Kodwa yeah mfethu usazobuya kuwena Thandiwe sacela ubone umoya wakho bese ukuthi icelo mfethu bese siyabuya kuwena sibuye kuwena noma siyakhatha kule comment. Okay Thandiwe mfethu ucabanga kanjani umbono wakho angathi wena ukhulule nabantu besifazana. Yeah, there was a time where engangihambe khona nesister elidala yabo. Isister elidala bethu alifaka ama makeup most of the times zonke lezi zinto lezi yabo. But masifika stolo kukhona umunye usisi shothi afike lo sisi azoliseva ke sister you know. So masechaza lo sisi lo ukuthi amantombazane most of the time why they use these things it's because of confidence. You know, and mina I love someone who's confident. You know, confident is everything. You know, confident, let's sense of humor, like a lot of things, you know. So, for me, I don't have a negative opinion, you know. As long as you're confident, that's what I love, I mean, that's what I admire, I mean, confidence first. Hayi ngezwakala bafike ngezwakala mfethu ngezwakala. Hayi since senguzwile umbuzo no. Since senguzwile umbuzo no ngicabanga ukuthi basically lento leni is about taste and preference yomuntu. For an example ngathanda ukwenza isimoho ngathanda ukwenza ifade. As long as you're confident. So it's just about the preference yethekeni ukuthi mina ngithandani. More than anything, more than ukuthi ngizoze ngibuke ubani. It's about ngiyakuthanda yini because I don't think ngihambe ufake iwave ongayithandi. Yeah. More than ukuthi vele izobinyinsa but now uyayithanda. Yeah. So I think it's preference and taste. All right. Are we adding on? We're good, satisfied ngalokho mfethu. So yeah mfethu. Amanga qhamukayo mfethu oqaleni ukubonana nisa ku talking stage nomuntu wakho I talking stage kuzoba kule stage lesi enisazana ngaso mfethu yabo lonto mhlawumbe ngizokhuluma kwezokuxhumana nikhulume kufike losuku lolu olokuthi niyahlangana for usuku lokuqala ngani nihlangana ithika ngizothola into yokudla nihlala seniyakhuluma ke manje ke mfethu so imapha okay sacela ukubuza kuqala ngivule ngala ukuthi uyapick up ukuthi hayi la mfethu lokho engitshela khona manje ayengathi akusikho akumeshi
ubona usatshelwa noma ubona emva kwesikade ukuthi hey yabo lokhu manje asakhazinisana yabo lonto ngazi ukuthi ngiqale noma niyawuzwa ngiyazwakala lo muntu manje umbuzo wakho uthi ubona nini ukuthi lo muntu on for wena ukuthi uqamba amanga like in terms of what ukuthi uyakuthanda or ukuthi mhlambe uchithile ukuthi ya mhlawumbe imibuzo eqhamukayo ukuthi okay kulo osanda ukujola naye nhlukanise yini yabo izinto kanjalo futhi ubone ukuthi ayi yabo la kuma responses akho ukuthi how do you tell ukuthi lo unamanga obviously ubuza i-body count ukutshela ukuthi 0 udakiwe imali noma ekutshela ukuthi 2 udakiwe noma ekutshela ukuthi enana hayi into yakhe incane udakiwe noma ekutshela ukuthi lalela mfethu yabo ingane ezokutshela ukuthi ngilalile naye kodwa hayi idakiwe ilanti in and out inkathi sithi out uyibuyisile udakiwe nje amanga oqala lawo amanga nje uqamanga kodwa emaqinisweni nawo khona amanga mfethu nokwasho mfethu khona leli lodwa nje amajita ahleze honest I mean intombi ishela ngamanga isn't it? exactly ke amanga amnandi lawa yiqiniso ikhona lokho engiqonda ngakho nje mfethu ungaqamba amanga ngamanga ngeke uwine ukuthi amanga amahle amanga amabi ngithi amanga nje mfethu khona leyo uthandayo mfethu elihamba phambili mfethu ungashela Yeah, but sometimes you have to spice things a little bit up, you know, just leyo flavor manje mfethu noma ngizobe sengikhiphe intweni ebantwini ukuthi hayi nango ke nathi nami wangishaya ngalo sibona kwama comment ukuthi hey nami wangishaya nawe ngalo mfethu ubungasubisa kwi-talking stage ikubuza intombazane ukuthi usula nabantu abangaki. Hey, Would you tell? Sithola kodwa leso sibindi labo Hey, okay mina my sister ngakubuza ukuthi ubona mina ubonani mhlawumbe ubona ishimane ubonana kahle kahle Exactly. because like kufika kanjani ungibuze lo mbuzo lo noma ngeke ngikubuze ngale mena yabo ikho indlela engizokubuza ngayo ukuthi ugcina uyibona ukuthi lo mbuzo akumele ahlahle ungibuze wona rather instead ukuthi nguphendule ngeke nguphendule kodwa vele lo mbuzo nje akumele umbuzo ngabe sibuzana wona Yeah. usulalela nabantu abangaki uhlanganaphi yabona nje lo mbuzo nje ayabona nje noma sethi because awusozwa uthola iqiniso lapho Exactly. singadlaleli nje kunembuzo vele awume saqala ukujola kunembuzo singamele singadlaleli kuyona bekufanele ngibuze kanjena mfethu yipi imibuzo engafanele ibuze ngosuku lokuqala mfethu iwona lo mbuzo uyabona wona lona ke lo mbuzo oqala lo uhlanganaphi uzongibuza ngilalela abantu abangaki What if ubuza icherry just uhlanganaphi ngempela about 20? uzothi mengisilalela abantu abawu30 including ubaba wakho Oh futhi shit. including ubaba wakho selanto abawu30 including ubaba wakho uzothini usazoqhubeka nami lento ke ngifuna uyichaza kahle khona uzoyizwa kahle amathekeni the reason umjito ezokubuza i-body count yakho ngino 99% sure ukuthi usuke all of us bemtshelile ukuthi ubuya kimi uzofuna manje ukuzwa iqiniso lakho number 2 okungenzeka ukuthi mhlawumbe ucabanga ukuthi engakushintsha so ufuna ukwenza number 1 and then ufuna ube honest iqala yabo i-test yakhe leyo kahle kahle uzowina la but uzofeyila ngoba nje ngeke wena uyisho i-true body count kanti useyayazi body count yakho uthi wena wala no6 walala nomandla walala nobanibani bese kuba ileyo ukuthi useyazi ukuthi wena wakajola nomalume wakhe umtshelile mhlawumbe ufind out esenithandana useyakubuza nje wena manje uyaphika yabo uthi hayi malume wakho wayengishela noma umngani wakho wayengishela imake sengizwa ngathi bafo wena ujola nabantu no example le ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi ingane mhlambe yake yajola nomngani wakho noma yajola nomalume wakho this story happens yabo kuyenzeka lonto le and then bese eqamba amanga because phela nina ngamajita niyakhuluma ekugcineni kwakho kosuku regardless ukusadithana noba but niyakhuluma namajita uyazi ukuthi kade kwenzakalani yabo and then bese yaphika yena then you like hayi proper uthando mfethu bususorted ubusuphendulile oyimbuzo nje mfethu ongayicabanga ukuthi hayi le
hayi engathi wrong turn noma wena lo ongawuthanda ukubuzwa nje yona first date usuku lokuqala lokuhlangana. It's just not my thing. Amangamnandi odemjolweni. Ayoqinisa Lokhu ukuthi ayilokhu engathi mfethu uyaleka la umuntu esifazane ubabone banecherisha kanjani ama feelings abo Yeah. ukuthi bakhuluma bayatotosana kanjani mase ukuthi eskimini mfethu okay mbona wami lo mfethu Tshelwa eli. eskimini mfethu umbone mfethu umjito onamanga mfethu ukuthi uyena mfethu onentombi eningi nginamanga yena Hayi akusena umjito onamango nentombi eningi. Umjito nithi ninamango nentombi eningi. Okay. Cause ukuba exposed to information just because wena uyazi lonto akusho ukuthi ayikho wena ongayazi awukho exposed kulonto leyo as a result unamanga for the fact ukuthi useshela ingane nje kwi age wena okuyo wena ukakaqala kusho uswazi into eziningi ongazazi hayi ukuthi unamanga ukuthi wena lezi zinto awuzazi ungisangamphikisa nokuthi unentombi uzothi unamanga kodwa is reality just because wena awukholwa futhi like ukhule kuthiwa kuzomela uzushade before ube nentombi so uma sekuqhamuka untanga yakhe ethi unentombi unamanga so amanga vele kumjito obamba ingane aqala lapha ekuthenini anifuna ukumkhola just because nina anikho informed anikho exposed ezintweni that's it. Hayi kodwa phela vele egcineni I mean asifana sikholelwa ekufanele mina amanga no. Ah. No. No. Mina ngiwaqamba manga ngikhuluma into ofuna ukuyizwa mina Exactly bro, that's it. so I'm not lying Yeah. because uyafuna ukuyizwa lento so You know. come on Ngene efonini yami, ucheck ifoni yami, uthola into oyitholayo ubuze kumina, ngizokutshela into ekhona. I won't lie. Ngingaqamba amanga ngithi anginaso isikhwele kodwa ngibe ngazi kahle ukuthi nginaso. Okay, vele actually women do that a lot. Yebo, amanga nalawo. Ungibuze mase saqala ukujola ukuthi unaso yini isikhwele ngithi cha. Yazi Kanti sometimes what I do, I don't really listen to abantu besifazane that much, but there's a body language. Sometimes because umuntu uyasho a certain thing, but they will act like, you know, a different way towards lento kade isho. So body language says a lot. abantu besifazane khohlwa. Khohlwa. Siyakwazi ukufihla isikhwele hayi siyasifihla isikhwele. Usibona late ungasakwazi ukuphuma. yeah fresh Hey siyawafihla amasense ngiyakutshela. Hayibo singo ever thina kanti ucabangani? Ngiyakutshela. uma umjita you don't search for assurance you Exactly, don't yes. you detect you determine you Exactly. identify Exactly. umuntu okrent for wena Yo. So mina by the way DJ Klaus C lona menze maseko into eyami ithi mfethu the only reason mina myself I would search a woman's phone is because I'm trying to find a way out. Exactly. Otherwise mfethu if kusa right mfethu umuntu wakho uyashelwa asiqale lapho umuntu wakho uyashelwa mfethu obviously I mean, mfethu ngeke ungawathola ama messages Yeah. abheke eceleni but if ngempela mfethu samnandi ku relationship you don't want to go anywhere mfethu why would you search ifoni yomuntu wakho kahle in simple terms ubheka mfethu vele into ezoyithola wazi ukuthi uzoyithola efonini ubheka into ozoyithola mfethu that's a fact bro Shuthi phela shuthi ubheka usesha iphone. Usesha iphone umuntu ombonayo. yes if ufuna ukuphuma uyasesha efonini awutholi lutho what do you really do after if you search ifoni yomuntu ungatholi lutho yes wena mawubheka nje wena siqale labafo mfethu ufuna ukuphuma right yeah wena mawucabanga mfethu ngokwakho umuntu wakho mayiphuma endlini egqoke kamnandi esitolo ebuya ezendlini akwenzeki ukuthi akashelwa
umuntu wesifazane mfethu we can agree on this one. Mfethu umuntu wesifazane Uyathanda gets ukushelwa. tempted and uyakuthanda ukushelwa. If engashelwanga wahamba wabuye waze endlini they feel like there's something wrong mfethu. Yabona. There's definitely going to be something you're going to find unless we delete. It's even just a minor thing. There's definitely You're out. Wena shothi uyamtrapha lo muntu wena. Wabona uhayi nje ukama komunye umuntu sekuphelile. hayi bafo besifana siki Even if you feel high, okay. Njengoba kuphela lo high number yakho itha tape. hayi DJ Class Unikile right, I'm out. DJ. I'm out. DJ for the fact nje ukuthi uze waconsider nje ukungena la shuthi khona lento vele ikhona lento uyayibona shuthi nje wena mfethu uyinkinga le ndlela ukuthi wenza ama wrong choices owabonayo ukuthi ayabheda kodwa usafuna nobufakazi obugcwele obuzokuphathisa ngekhanda kodwa uyabona ukuthi vele kunjani yini ufuna ukuba satisfied ukuthi vele uyacheat because umsola kanjani uthi uyacheat if engacheat Uyangena efonini. uqala kanjani umsolo ukuthi uyacheata if engacheat Miles. for the fact ukuthi usuyamsola shuthi uyacheat Mina nje angena efonini omuntu. Ifoni yami. Because ngiphila vele ukuthi ngalo kokucheata kunezinto ezipersonal abanye abantu abaxoxela zona. You understand ezipersonal. Mhlawumbe khona umngane yabo mhlawumbe abangani bami umngane wami uyamazi angitshela ukuthi mhlawumbe kade ekhipha izisi mhlawumbe ezu2 usubonile wena. You understand usubone leyo information. Usumbona kabe umngane wami. Hayi ukuthi mhlawumbe bheka ngikhulumela lezi zinto ezinjalo ezipersonal. Sinona abantu ukucheata personal ifoni yomuntu kunabantu esixoxa nabo eziyizinto yes i-diary so manje wena usuzobona umngane wami enye into ukuthi hawu umngane wakho Thobile Mhlawumbe ngikhuluma ukusokwabulala. mina manje umngane wami usazocabanga ukuthi mina ngimbetrayile kanti wena mhlawumbe umngane wami uzokuthi mina ngimbetrayile kanti wena cheated, then you killed your last ex. And then usubona yonke lento kuma conversation. Uyabona ukuthi ima ingacheat. and kunamaqiniso that are not meant for you Cabanga. Miles bro. indaba Uyangena efonini. yabafo ayi mfethu I don't wanna lie mfethu emaqinisweni ngiyayisaba ifoni yabo lonto nanokuthi ngibuye ngiqhathanise mfethu ukuthi mfethu ngaba nalesikhathi ukuthi mfethu ngangibusy nami yabo lonto so ngiyakholela ukutheni mfethu engakwenza ngenzeka ngikulindele ukuthi ngenzeka na kumina yabo lonto so of course ngizoyithola ungena kwami efonini khona uzokuthola noma kuthiwa akakwenze yabo khona lokho okuncane uzotholakala so ngiyabaleka ngalapho mfethu ngiyabaleka. if you know the game you know who's a striker you know who's playing Exactly, midfield exactly. you know who's playing defense Yeah, you but know who's a goalkeeper Yabona you ukuthi don't even need to know to go to the phone because you know the game you know these players mfethu ngasho ukuthi ngijabulela nje ukuthi ngiyazi ukuthi idlalwa kanjani yeah engathi ku safe khona lokho mfethu yabo lonto kodwa hayi ngithi ongazi Amajita angena emafonini abantu besifazane. strong lo muntu akayazi igame like angifuni umuntu eyizwe kahle game like I'm trying to say ukuthi akawazi umjolo noma akakwazi ukumanuva yeah like akakwazi ukubona ukuthi okay umuntu owenza kanje nokhuluma kanje uwazi 1 no 2 no 3 no 4 no 5 umuntu owenza kanje ukhuluma kanje ubehave kanje noma nje umuntu obehave kanje kusho ukuthi kanje noma umuntu ongiphendula kanje uma ngikhuluma naye shuthi yena unje umuntu one habit enje shuthi unje hey facts umuntu ohamba nobani you know usayokwenzana efonini because uyamazi lo muntu wena umthole enjena usufu Ngeke ufice ibhubhe silihamba nezinja. sise red room njengamanje sengifica ithekeni la red room sengicaka umshado ngisangene hayi yikho leyo nto ukuthi mfethu Ngisangene. endaweni yomnandi ukhuluma ngomshado kwakancane Ngisangene. ucela usakulelo Oh. phuzu usakulelo phuzu sengiphuze kakhulu sengidakiwe shuthi sekumele ngihambe mase ngibona umshado la kumele ngihambe time to go se music yeah manje ukuyithola kulesimo ukuthi mfethu usazama ukuthatha ama chance mfethu mhlawumbe kuze wezokuxhumana mfethu uyazama ukukhuluma kodwa uthola ama one word answers mfethu umuntu ukuphendula ngegama elilodwa kwama social networks uzama inhlanhla uyenza kanjani leso simo Ku-right. ukuvala le uyabona ingane vele yakuma socials
Ithi ingane kuma socials leyo mfethu yabo. Shela abantu abangaki ngosuku. More than mina. Hayi, Yabo, kuma-socials umuntu isikhathi esiningi umuntu mhlawumbe umuntu ozumkhonsile. Sesikhuluma ama considerations. Umuntu ozumkhonside mfethu umuntu definitely sokumuntu osukubukhule naye or umuntu osumazi for a period of time naye okwazi. You can't tell me siyabonana namhlanje lana wherever sibonana khona mina kusasa sengibona sesocial angakwazi. Isikhathi engispenda nawe singitshela ukuthi ubani wakabantu behave kanjani. Time reveals everything. And then wena ngokuthenga ama 6 la usubona sesocial Hayi. utakiwe. Ha, Yahla. how dare you? Alright, audacity. cool mfethu. Yeah. Ngithi asibambe lapho mfethu uzocela ukuthi bafethu umuntu ekubone nabakhamera awu2 la mfethu awu3 umuntu uzobuka nje kuleyo view ebheke yena mfethu uphinde uyibeke igama lakho sezoqala ngawo uthelo ukuthi ubani mfethu udume ngani nokuthi utholakala kanjani bese siyadlulela kwintokazi ngale sihamba kanjalo. So music. Yo, into engadingwe kwaziwa noma kwaziswa noma kuzazisa kodwa usuyazi use music. Ngiyanithanda. Boom. Aware. Ntokazi. Oh, ya sithando sathatha imic uNtokazi lapho. Gama lami nguThobile uDladla umgabadela gabadela inkundla abulawayo uMpembe the host with the most guys. Facebook uThobile April Dladla yonke indawo nje mina uThobile April Dladla. Okay, yeah, once again. Thando kuhle ngwane ukuqhamuka. Ungawusaba uBhobho. Bafo. Yes. Currently ngenzi acting. Yeah, social platforms Thando kuhle Narcissist Dlungwane or Narcissist. Yeah. So yeah bafethu sine event ezayo mfethu einsukwini mhla ka4 October khona la eRed Room Lounge. Bezocela ukuthi nazi bafethu amathikithi atholakala 30 rand. Usisi opartner indawo maphakathi uThobile Dladla uzobe hostela i-second half la azobe singenile khona umcimbi ngempela kuumsindo. Uzobe semcela use music uzobe SDJela esidansisa khona laphana mase ukuthi uthando uNarcissist uzoba ipersonality yabo ama videoeni yena ozobe sibuza imibuzo ukuthi vibe kanjani. So yeah, behind the cameras uTamkhulu uMiles Makhambi no Menzi uDJ Klaus bafethu umjolo lo isizophinde ibonane. And yeah, sicela nishiye ama comment nithenga amathikithi bafethu ngobningi benu niphumelele ngosuku olukhulu. Hayi asivale kanje. Yeah. Control.